You see how much money I have? Mama ungasakhala ngizoyilwa lempi yakhe semsebenzi. I'll fight the war of your work. Uthi weza ngenkonzo. She came in the service. Konjani? Oh, inkonzo yenhlambuluko. Of course. And then yangeniswa emanzini njengoba ngizokwenza inkonzo nje mhla ka-3 for awuzama u-aplaya awenzanga interview Never did anything. wabizwa emsebenzini You're called at work. uthi uyabona She's thankful. awuthi ngibhale nayo imali awubale kahle. Sikhuluma izinto eziphathekayo. Speaking of evidential things, Asiphathenga abantu we don't buy people here. asiphatha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Angeke usithathe isipho somuntu You umuntu. will never take someone else's gift. Shole bethu Imali lena ehlabo photo. is a promotion. Yaka. It's mine. Sibusise mntana. God bless you, my child. Zonke isitha sakho. Zohleli ratsaha. Zonke isitha sakho. Zohleli ratsaha. Ngikubheka umgodi ongenamkhawu. Oh, Sebenza moya. Sebenza moya. Zonke isitha sakho. Zohleli ratsaha. Sebenza sithuba. Sebenza libelo. Sebenza moya. Sebenza moya. Ngibopha zonke isitha sakho. Ngoba zohleli ratsaha. Zonke ayishabalala. Zohleli shabali. Somandla. Mujibu. Venaki. Mujibu. Izwa lo mama. Utlambona. Izitha esinhluphayo emsebenzini. Ngizatha nimuthonya mmereko. Masishabalale. Hadishabali. Njengamazolo asekuseni. Yaka Maria umso. Yabonga somandla. Yana Mohamudi. Izwi lakho. Letsulaha. Akuyindaba. Alibuye mara. Ngibonga ithoma lakhe. Kile Mohamudi mwa. Elakuthumela kule ndawo. Amurumile tulongela. Baliphakame na. Ale phoma ha belilo. Yabonga somandla. Kile Mohamudi. Kusibusise. Dima shana na fans.